ngifuna ukuthi siqhubeke senze izibonelo eziningi zama chain rule kukhona sizobona ukuthi asebenza kanjani. Asithi ke f of x equals awuthi ngithatha ipeni lami ngathi liyabonakala. F of x equals x to the power of 3 plus 2x to the power of 2 minus x to the negative 2. X to the negative 2 sivale to the power of negative 7. Ngoba kasikaze nje senze anama negative powers sike sibone ukuthi umphumela uzofana yini. F prime x equals masiqala ngalokho kungaphakathi la sizothi siqala x to the power of uthatha umbala wami khona sizobona ukuthi senza kuphi kuqala. Senza lokhu kuqala, lokhu ngaphakathi kuqala. Sizothi ke sizothatha lokhu ngaphakathi sizothi 3x to the power of 2 plus 4x minus x to the power of negative 3. Yeah, ngoba negative 2 moba more negative minus 1 negative 3 plus 2x, oh yeah, 2x to the power of negative 3. To the power of negative 3 sivale. Masiqhubeka lapho ke sekuzomele sifake konke nalo to the negative 7 ola konke lokhu nalo negative 7 times negative 7 x to the power of 3 plus 2x squared minus x to the power of negative 2 sivale to the power of negative 8. Negative minus 1 negative 8 equals to 16 or negative 8. But let's go f prime x wethu kuzoba u uma simplify ke lento yethu sizothi 3x squared plus 4x plus 2x to the power of negative 3 sivale futhi bese sithi minus 7 x to the 3 plus 2x squared minus x to the power of negative 2 to the negative 8. Negative 8. Ngiphinde ngakubhala nje kahle. Bese ke uma simplify futhi so thi negative 21 nxa si x squared minus 28x minus 14x to the power of negative 3 to the power of negative 3 is valid times x cubed plus 2x squared minus x to the negative 2 is valid to the negative 8. Sizoloke nje simplify size singakwazi ukuqhubeka simplify ebese ke lowo kuba umphumela wethu osigcineni f of x njalo la sizothatha lokhu ke lo f prime x wethu la so simplify futhi mesikwazi yeah qhubeke kwalula ke manje asenze ezinye kuyibonelo zama chain rule khona sizobona angithi I'm sure ngiyathemba manje ukuthi siyabona ukuthi kumele uqale ngaphakathi lokusebenza uzofika ngaphandle. F of x equals 3x to the power of negative 2 plus 5x to the power of 3
minus 7x to the power konke to the power of 5 konke futhi to the power of 3. Ngiyabona ukuthi I'm sure uyasho ukuthi ayingeke ke manje sengathi kunzima kakhulu, kodwa sobona ukuthi power rule iyafana, i-chain rule nxa iyafana. Asenze f prime x wethu ke sizothi qala ngaloku okungaphakathi, lokhu nje sizoqala ngalokho ke sizothi 5 times 3 5 10 15 nje siqala ngalo 5x cube minus 7x sizoloke sisebenza size sifike kulo 3 olapha phezulu sigcineni, kodwa siqale ke ngaphakathi nendawo. 5 times 3 sizothi 15x to the power of 2, but 15x to the power of 2 minus 7. Siyazi ukuthi x uyaphela ngoba kuzoba 1 minus 1 0 lo 0 times 1 7 times 1 7. Yeah, ebese ke manje sesila manje sizothi ke times 5 ebese lokho ngaphakathi futhi sathi lokho singawukhohla nalo to the power of 5 wethu. Sizothi ke 5x to the power of 3 minus 7x konke to the power of 4. 4 minus 1 5 minus 1 4 ebese ke sithi plus konke ke manje lokho athi ngithatha umunye umbala khona sobona sisebenza ngakuphi lokhu sizothi ke lana minus 6x to the negative 3 ebese ke senza lokhu. Uyabona ukuthi sisebenza ngama layer, kuba ngathi mhlambe sihlubu anyanyisi siloke senza leli layer kuvele elinye senze lona kuvele elinye senze lona size sigcine kumphumela wethu simplified kunazo zonke. Asiqhubeke lana siyaqhubeka lapha sizothi times la ebese sesifaka konke lokhu ngikekela ngombala wami ungathi ubovu. Sizothi ke 3 ebese sithi 3x to the negative 2 plus 5x to the 3 minus 7x konke to the power of 5 bese siyavala futhi sithi to the power of 3 minus 1 3 minus 1 2. Uma sisuka lapho sizoqhubeka futhi nokusimplify i-derivative ye-function yethu. Sibona ukuthi ikuphi mhlambe okungamultiplyana noma okungakhanselana, sibone nje siloke sisimplify i-derivative yethu iziyenze umqondo, sibone nathi ukuthi ikuphi okuqhamukapi ikuphi okusalaphi. Leya yethu yokugcina ke le mawubona ukuthi siqale ngaloko kuluhlaza ukublue sabuye saya ku green sabuye saya ku dark blue naloko kubovu manje ke sesiloku orange. Ngiyathemba usuyabona ukuthi i-chain rule isebenza kanjani, ukuthi uloke nje uhluba amaleya lama function uzothole i-derivative nawe ubona kahle ukuthi yenza umqondo ngalento osebenza ngayo.